Uphelile izinhlamba noma uthole iy'mpendulo zakho bethi ugxeka i-ANC online ngokungamakheli umxhaso. Siyawamukela kwi-TV yakho hamba phambili iGuluva TV. Cela ukuthi wenze lokhu: subscribe, share, comment, like. Asithangane khona. Kanti makubingelela lesikhathi ekubingelela yeni mathinta acabisa intombi zimqamela amehlo akhe, abanye baqamela imali ethi bazi ngene kwethu. Ake nibukeni nje bazalwane, lapho ngihlala khona nezingane eziwu 3, yabona i-dining room leli, i-bedroom le, ikhishi leli, kuphelele la kulendlu. Ubani ongahlala kule ndlu engaka? Ngicela ukwazi. Awu Jesu, iy'khukhula sezizafika ka-20 ngey'khukhula, kwathiwa hhayi, siyeza, siyeza, baseza namanje batakwethu. Ha, akonakele emhlabeni sakhile. Amakhomenti afundeke kanjena. My father always said no one was born old. We are all once young and had an opportunity to shape our future. Kanti laphana uDamfulo ngasho ukuthi manje iphutha likabani. Uthi omunye, "At least you have a data." Oh, wasefaka amakhanda atakwisayo. Uqhube, "Why do I feel like you are blaming us?" Uthini mane mkhuza? Athi wamithi sohulumeni. To Andy V Buthelezi, why nizala 3 yonke ningasebenzi? Cleaner sis, ku right kabi lapho. Bathi bayezoba no baba beyingane, kusho yena ke ubayini. Kanti ke the comments took a sharp turn. Cleaner dadewethu, the comments, yo ngeke, iphi ANC izokhuhla amabhodwe? Iphi i-ANC izokhuhla amabhodwe amnyama? Manje ufuna uhulumeni azokuklinela? Manje yiphutha labani? Ke uMrs Mess laphana ke ku TikTok. Ke muhle ke umbuzo kaSithe laphana, uthi ukhubazekile yini umama? Inodube uthi yakha umuzi omkhulu dadewethu, usuke lapho. Niyathanda ukusikhulumisa kakhulu isitru, kusho yena uNomsa B laphana ke ku TikTok. Ngane zakwethu, ibe miningi imibono noma ke kube kuningi ukuphawula kwabantu laphana ke, ngoba kube khona thena impela, why nifuna ukublame i-ANC ngayo yonke into? Ngiyafisa ukuthi ngizvo lakho mayelana nodaba laphana kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, share, uphinde comment. Ukhona konke uma usubscribe usuwenzela ukuthi kube wena oqala uthola notification mase kufaka le video hamba phambili. Mina ngibambe kwivideo elandelayo. Danko.